yebo. Umhla ka-11 Sunday bandla. Ngibona manje sibuye nani nalo ubisi lakhe bandla. Ubisi lakhe bandla. Nawo ne-walkie-talkie awusadanga walkie-talkie. USunday mhla ka-11 kuse-1 January bandla. Uyakhumbula uMadesi futhi usenestamp sakhe. Yabona uthenge kanjani lana. Usebenzisa amakhadi awu-2. Ngokwesikhathi bekubani? Beku 45 seconds 25 minutes away from 9. 45 seconds 25 minutes away from 9. Faka isifoni uMadesi njengoba ngathi 45 seconds 25 minutes away from 9. Yabona ukuthengeni usebenzisa amakhadi awu-2 bandla. Angabhala lo no. Rainbow walkie-talkie 1 kg 14.99. Awu bandla ukhokha ngekhadi lana. Ngibona isiphi kusiza kwi-date nakho lana kusho ukuthi 46 seconds 25 minutes away from 9. Yabona umhla ka-11 January 2026. Waphinda futhi ngelinye ikhadi wakhokha esikhokha lo bisi khokha ubisi nakho check yabo isikhathi bekubani khona ngone isikhathi khona bekubani kusho ukuthi 23 seconds 25 minutes away from 9. Ngibona ukuthi ngene check value milk sacket now lolu bisi lolu 1 liter ubani 13.99 yabona 13.99 1 liter sacket kuzo check value plastic now lo plastic ongaphansi lo plastic wakhona check save ngisebenzisa amakhadi awu-2 Derek izinto zibe 15.29 yabona lesikhathi bekubani khona 24 seconds 25 it's 24 seconds 25 minutes away from 9 11 January 2026 Sunday. So uMadesi uyiphela isitambu sakhe bese elo sesibekile futhi uMadesi nasitambu sakhe sibekile bandla namanje sezochutha la abanenyawo. Hayi baphile sebephila abantu. Ngothenga nekhadi bandla. Ngothenga ikhadi uMadesi sebekile. Now uma uthenge nekhadi futhi ngoselibekile likhe eduze uma uthenga ikhadi uthenge elinye la 20. Okay, hayi baphile sebephila uzokavela uMadesi bandla uthi wakhekeni nje bese azoyiphuzela lolu bisi akavele nje uthi wakhekeni akakuchuthele nyawo aqede bese ke sizobonana. Okay, hayi baphile sebephila abantu. Mhla ka-11 awusayeka 4 nje kule nyanga sagcine ka4 endlini encane sayeka 4 same lapho nje ku4 sobuye sibone uJanuary ukuthi uphele kangaki. Hayi baphile sebephila abantu. Kusasa umhla ka-12 Monday afuna laphume futhi ayoyidayisela kashisa kusasa ayoyidayisela khona ezokwazi ahlanganise nemali yekhadi uMadesi aluke ebuya nabo nje u20 yabona. Hayi angithi upheka isitambu phela ikona lidleka upheka isitambu sithatha isikhathi eside kona lidleka ikhadi lakhe. Okay, hayi baphile sebephila abantu. So right akavele bandla uMadesi ukavele ayikona akayiboni kahle kodwa ke usalonto kusewona umhla 11 bandla kusewona umhla 11 kodwa kukho nje akheke kona kodwa akayitholi kahle uMadesi. Hey kusho ukuthi awuseyichuthile bandla inyawo zakhe kona izinyawo zakhe uMadesi. Ayibo selindele ukuthi ayilontoni yabona ngoba ngathi ziyadla lento ofumele nje ezontile ngesikhathi ecuthu bese vele isitambu sesibekile isitambu siwacwengile manje ukuqala wabona siwacwengile bandla manje ukucala emva kwalapho ke usezolo nathi isitambu siselona yabona siwacwengile ukuqala sifaka amanye ngoba bothi mayivule zo2 uyadla impela lo gesi ngcono uma kuyi-rice ngoba yalontoni ayizovuthwa isitambu uMadesi bese yalontoni bese beka zona inyazo vele ke zona ayithatha isikhathi akusewona umhla 11 bandla. Uthi Derek push the game forward
push the game forward. Usaqala nje lo nyaka uMatersi push the game forward. Hayi soke sibone bandla. Soke sibone, hayi akukho uncingela nangalo ubisi lakho libona. Look at ithashe usilifake la. Look at ithashe ubisi lakhe. Hayi-ke sobonana, hayi baphile sebephila abantu. Uzokaphume kusasa funa aphume udayethe khona ezokwazi lesibili funala futhi abuye nelinye ikhadi. Nalithenge futhi ngolesibili. Hayi soke sibone kusasa une-opportunity yokuthi ayibuyele nevosi ku-Derek. Abuyele nevosi bandla. Okay, hayi asike sibambe lana. Uyazama ukulonto nje zama uku-import uDerek laphayana, import-a le mali. Manje kunezinto ey'shodayo bona, hayi kodwa-ke uzolonto nje uzozama ukuthi a-ede lezi zinto ey'funakalayo. Ngoba ijikisho lona does not match. See ukuthi inamakhala amanga-match lapha, does not match yabona. So ngisazama ukulungisa lokhu uMatesu bese yayi-import-a le mali. Hayi baphile sebephile abantu, hayi uzoncanga nje noDerek. Push the game forward. Okay, it's alright.